Usibali ubekade engihlukumeza ngokocansi ngesikhathi ngikhona ekhaya ngesikhathi ngikhona ekhaya lakho ngikusiza. Sanibingelela nonke babukeli basemakhaya kwi-Black Live TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje vashelo dadewethu othi-kena ufisa ukuconfessa indaba enkulu kumedem wakhe. Sawubona unjani? Yebo sawubona. Niyaphila? Siyaphila. Siyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka nendawo. Ngiyanibingelela nonke balaleli babukeli be-Black Live TV. Mina ngiqhamuka eMbumbulu. Qhamuka eMbumbulu. Yebo. All the way from eMbumbulu bekwa yini kulesi sihlalo iqala yaphi indaba? Kunzima ngani yami kunzima. Kusho ukuthi umthetho wami ngumuntu njengoba ngisho ngiphuma emakhaya eMbumbulu kusemakhaya. Kusho ukuthi ke ngemo zokuxakeka nokuthi ke anginayo ubaba wasekhaya. Omunye ke wesihlobo sami oyimele kahle nje ohlala ngakhona la emadolobheni kusho ukuthi wase nginika ithuba lokuthi ngikwazi ukuzomsiza ekhaya. Savumelana ke udadewethu uyisihlobo sami ukuthi ngize ngizomsiza ke ngimsize kahle ke ekhaya. Uma ngabe ke ngimsiza kusho ukuthi ngumuntu nje obakhona emini nomyeni wakhe kwesinye isikhathi ngoba umuntu osemateksini ebusuku ke ujwayele ukuthi ayihambeleke yena udadewethu ayemsebenzini. Emsebenzini. Yes. Mina ke ngumuntu oyikhonzela itiyeke. Kusho ukuthi ke njalo nje ntambama ngiye ngithanda ukuthi ngibe nenkomishi yetiye nje engizolala ngiyiphuzile. Hayi ke uma ngabe sehambile kudadewethu usisi lo ekuyena isihlobo sami engisebenza kuyena ngeke ngimushe igama. Kusho ukuthi ke uSibari ubeyaya suggest ukuthi angakhele itiye ke naye. Oh, okay. Yebo. Angakhele ke itiye kusho ukuthi ngelinye ilanga ke sivumelana ukuthi ayikulungile kangakhela ngijabule ngaphela uSibari wami. Hayi uma engakhele leli tiye ngiyaliphuza nje kahle sihlalele naye mase ngiliphuzile ngizizwe ngikhathele. Hawu uma ngabe ngikhathala bese ngiyabona ukuthi hayi kusho ukuthi mhlamba ke embedeni ngithi kuyolula umzimba. Hayi ngivele ngifike nje ngigcine ngingena nakhona eminyango uma sengiliphuzile leli tiye ngoba ngiliphuza amaqede bese siyayihlalela nje kancane. Kodwa ngithi ngisahleli ngizwe ngazi ukuthi hayi umzimba wami ngathi ngayolala. Mase ngihamba ngiyolala ngigcina ngingena ekamereni. Ngingazi ukuthi ngiyolala noma kwenzeke angazi nje njoba ngikhuluma nje into ephezezela angazi noma ngiyolala noma ngilalele noma kwenzeke kodwa ngiyawuvula umnyango ngigcina ngiya khona ngoba ingqondo yami isuke ifuna ukuthi ngiyophumula. Kusho ukuthi ke iyenzeka ke lento ayinjalo uyafika uSibala abuye emsebenzini angakhele futhi itiye. Mayibuye usho ntambama. Ntambama. Esehambile usisi. So njalo mayingekho usisi uwakhela itiye. Uyangakhela itiye uyazi ukuthi ngilikhonzile. Usisa isikhathi esiningi nje uyisebenzela ama night shift. Uma yakhona ke ukuthi uofile ngalolo langa umuntu okuthandayo kuyihlalela ekamereni. Unane TV ekamereni lakhe ayihlalele khona ekamereni lakhe uthola ukuthi hayi nami mhlawumbe into ayidingayo ngimiyisela khona ngoba usuke ephumulile phela uoff. Phumula. Hayi angenzele futhi usibala itiye. Mase ngimenzelile nje usisi into engimenzela nathe uyayidinga angakhele futhi usibala itiye. Hayibo uphinde futhi umzimba ukhathale mase ngiliphuzile. Hayi kusho ukuthi lokhu yenzeka lento. So ngicela ukubuza mawuvuka ekseni uzizwa unjani ngoba uthi awukhuluma. Mangivuka ekseni ngivuka ngidoveke kungavumu nokuthi ngenzeni ngidoveke into ongakazi uyibone. Kodwa manje naleli tiye mina mangizikhandele nje ngoba nasekabe ngizikhandela nje itiye ngiliphuze kahle. Angiqashi ngisho ebusuku ngilala kuse ekseni mangabe ngilikhandela uSibala itiye. Kodwa ngivuka ngikhathala into ongazi uyibone. Esingezansi kusuke ngavumi noma ngihambe. Angigazi ukuthi kusuke kwenzekeni. Iqhubeke lento. Hayi ukuthi ngelinye ilanga ngithi ayi ngeke. Ake ngingaliphuzi itiye namhlanje. Hayi
angakhela uSibali kodwa nje ingqondo yami sengiyitshela ukuthi hayi ake ngaliphuza itiye namhlanje. Angakhela uSibali itiye lihlale la sixoxele asho nathi hayibo weSibali kwenze njani wangaliphuza itiye namhlanje ethi mina hayi weSibali ngisaqedela lokho engikwenzayo ngizokwenza thena ihlala phansi sixoxe hayi sihlale phansi nali itiye la phambili kwami ngigcine ngingaliphuzile hayi kusho ukuthi ngiyamalala nje bese ngiyalithatha ngivele ngiyalichitha lapha kusinki bese ngiyahamba ngiyolala. Ngithe ngisalele kanjalo sengibona umuntu engena emnyango uyimboze ngoblanket. Hayibo ngithuke ngithi ngiyamemeza fike lo muntu angimboze ngoblanket ungena umboze ngoblanket naye. Angimboze ngoblanket hayi ayitike ngami uSibali. Hayibo so lo imboze ngoblanket uSibali uye so uyamemeza sengimbonile angazi noma ngimemeza noma ngenze njani uyangivala naye umlomo. Kephusi ukuthi kwenze njani hayi uyayitika hayibo amukho ukuthi singalelo langa usemsebenzini. Azitike ngami hayi azitike ngami kusho ukuthi ke uma sekwenzekile konke lokhu kabe seyaphuma ke noblanket wakhe kanjalo. Hayi ngibona ukuthi okay uyibonile into abeyenza angazi ukuthi kwenzakalani. Ngingambuzile ukuthi uSibali ngivuke kuseni nje ngipakishe into zami yonke into yami ngipakishe ngihambe. Lapha ekseni ke uke wahlangana naye nike nabonana after lento sibonanile ngiyogeza ngihlangana naye kodwa manje nafuthi akekho bheka omunye emehlweni nami ngisathukile ukuthi hawu wenzani uSibali madoda ngimthembe kangaka. So ngiyenzeka ukuthi leli tiye lelade kuthelela lona uzukhathele khona into yadenzeka all along. Kusho ukuthi ke kuhambeke njengoba ngihambile angayilandeli usisi le ndaba yokuthi ena ngihambile kwabanjani ayi ngihambe ngiye kaDokotela ngizwe ngazi ukuthi futhi ngibuyelwa yilezi inhlungu engake ngaba nazo ngesikhathi ngisekhona kaSisayi bese ngiya kuDokotela uDokotela ngihlola ayi akubonakala lutho nyanya isikhathi ngizwe ukuthi ngathi khona into ehambayo ke manje akusezona lezi inhlungu ebengizizwa mangikhona lapha kaSisi. Hayi kunento ehambayo eswini ungazi ukuthi lento iyahamba impela iyahamba. Uyayizwa? Yebo ngiyayizwa. Ngiphinde futhi kuDokotela mangifika kuDokotela angifake kwi-scan. I-scan asiboni lutho. Abuze futhi uDokotela ukuthi umuntu wesilisa wamgcina nini ngithi mina hayi ngineminyaka ngayigcina indaba yomuntu wesilisa. Ngoba mhlawumbe usola ukuthi ngenzeka ukuthi mhlambe ngikhulelwe yini. Athi mina ngineminyaka. So issue le kaSibara category pha ucabanga mhlawumbe uthi umithi so yena. Kuyafika lokho kodwa manje na nginezinto eziningi nje ngizibuza zona ngididekile nje. Hayi ngize ngixoxe nakomunye ukuthi nginalenkinga yento ehamba eswini sami ngingamtshela ukuthi nginalesimo sokuthi uSibali wangirape. Wawathola kodwa amaphilisi ke after amaphilisi ngawathola kodwa kuyaqhubeka kunento ehambayo eswini. Azathi yena ihamba kuye kumuntu obonayo angiyaleleke la kufanele ukuthi ngiyekhona mangifika kumuntu athi yena hayi mina ngalala nomuntu orongi ngalala nomuntu othwele owangifaka inyoka. Hawu ngibuyisa umqondo phela ukuthi akekho umuntu engilale naye mina ngaphandle kwaSibali. Hayi ngisamangelana namanje angazi ukuthi ngizoyikhuluma ngithini le ndaba. So lo muntu lo owakutshela ke ngenyoka akwazanga ukusiza akayikhipha inyoka. Wathi ayikho indlela yokuthi angisize. Indlela elula nje nezokwenza ukuthi ikhipheke ukuthi ikhishwe uyena uSibali. Uma echaza kahle uthi uSibali uthwele. uSibali uthwele ngenyoka yiyona legunquza la eswini sami. Okay imake sengilost.
Uthi ke na uthwele ngenyoka iyona ifunani wayeyifakelani kuwena? Kusho ukuthi uyifakela ukudla kwayo ibilokhu ikhuliswa la kumina. Njengoba elala nami usuke inika ukudla uyayikhulisa. So wena uyidleke sayo? Mina ngisidleke sale nyoka kaSibali. Akakulandelanga wakubheka khathi usuhambile? Angizange ngize ngilandelwe mina ngacabanga ukuthi njengoba bengangilandeli kusho ukuthi mhlawumbe basathukile ukuthi ngivele nganyamalala nje uyabo leyo nto. Angazi ukuthi yini eyadala ukuthi bangalandeli. So manje tell me ngoba uthi ufuna ukufonela yena unkosikazi wakhe. Ufuna umtshela ngalolu daba why ungahambanga waya kuyena umxoxela? Ngibona lolu daba lucayi ngifuna nje nomphakathi wazi ukuthi kukhona izimo enje. Bakwazi nokuqaphela ngoba thina abasebenzi baseyindlini isikhathi esiningi buningi obuhlungu benzeka kuthina sibuthule singabukhulumi. Isimo engibhekane naso lapha yana singithusile namanje. Ngizama nokulandela nje ukuthi kahle kahle lento ibikade eyiqala ukuyenza noma into abeyijwayele ukuyenza kodwa umuntu mangabe ngiya kuyena ohlolayo uthi yinto abeyijwayele ukuyenza. Umehluko wami uthi ngabona ngaleli yalanga lika Blanket ezinye izinsuku bengilokhu ngizizwa ngiwumuntu ongazi ukuthi unenzululwane kufanele ngiyolala kanti uSibali ulala nami. Usho kanjalo umuntu obona uthi kudala ngiqala. Ngoba uthi uSibari wena uhlobene yini nonkosikazi wakhe? Sihlobo kodwa ngezindlu zobaba. Ngezindlu zobaba. So wena babecela ukuthi uzosiza ekhaya. Bekuceliwe nje ukuthi ngibe umuntu osizayo ngoba ngumuntu okhulile bethemba ukuthi hayi kuzohamba kahle yonke into ekhaya ngikwazi nokuthi ngibabonise mabene inkinga. So manje mawumtshela ke udadweni asimbize ngodadweni singabe sisasho ukuthi umedem. Yebo. Mawumtshela ke udadweni lelo daba ucanga uzokukholwa? Angiboni ukuthi uzolukholwa ngendlela ayithanda ngayo indoda yakhe bandla. Hayi uyayithanda indoda yakhe. Yeshiya ukuthi mhlawumbe unomona. Ufunele nalokho kungaze kufinyelele kona ngoba ngumuntu ongathathi intweni. Kungenzeka kufinyelele nalapho. Yo, asimfonele udadweni simazisa ngalolu daba. Kodwa sithemba ukuthi uzoyizwa le ndaba ukuthi iqhubeka kanjani. Ayi kuhlungu umoya wami. Okay, simphinde. Hello. Sawubona sisi unjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ukhuluma noLungstar la kwa Black Life TV kuhlelo ukuthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yeah. Okay, la e-studio ngihleli nomunye wehlobo zenu ade nisiza lapha ekhaya. Othi ke na uthi unginemfihlo afisa ukutshela yona. Yini manje le? Ngicela umbambela akuchazele udaba. Okay. Ngibambele kanje. Sawubona sisi. Yebo. Ninjani? Siyaphila njani wena? Ngiyaphila nami. Yeah. Angithi uyangizwa ukuthi ngubani? Uma kanti ethe. Ngiyakuzwa sisi. Yebo. Sisi ngize lana. Ngizothi nje Nkosi yami ake ngidlulise nalo udaba olikade lungikhathaza. Yini leyo manje? Kona nje bengikhathazekile nangokuthi kungani ungazange uzulandele mangihambe ekhaya lakho emva kokukusiza. Kodwa ke kusho ukuthi ngithi ake ngidlulise lolu daba. uSibali ubekade engihlukumeza ngokocansi. Ngesikhathi ngikhona ekhaya ngesikhathi ngikhona ekhaya lakho ngikusiza. Hayi. Itori njena ke manje yini sokwenze njani ngoba phela thina bese ngikusiza ngwenzela yonke into sikunakekela. Iqhamuka phike leyo nto manje. Hlanganaphi nje ukuthi kusho ukuthi likhona ilanga la ekwenze khona ngambona ukuthi uyena. Kodwa kahle ngokulandela kwami udaba ngiyathola ukuthi ubekade kwenza ngingazi ukuthi uyena lokwenzayo.
Ngoba uSibani ubevela ngakhela itiye nje bese ngihamba ngiyolala mina ngivuke senginenkinga ngesingezansi. Itiye ubungakwazi ngene ukuzenzela itiye. Hayibo. Ubengenzela phela njenga nomuntu amthandayo amkhonzile wasemzini. Ya. Emva kwalokho bese ngificwa into yokukhathala nje ngizwe ngathi kufanele ngiyolala. Kusho ukuthi ke ngela ngihambe ngalo njengoba ngihamba ngingazange ngize ngivalelise kade kwenzile ke ngambona ngoba ngiliphuzanga itiye ngobusuku bangayizolo kuzosa kubila ngihambe ngalo angizange ngize ngiliphuze kanti uzongena ngimbone ukuthi nangu yena kusho ukuthi leli tiye lalinemikhuba. Hayibo singeke manje uthuleleni ungasho indaba ungasho yonke lento izonyamalala ungangitshela sikwenzekani mina ngihleli awekho umuntu ongisizayo sovele kwanyamalala. Ngangifuna ukukutshela ngitshela ukuthi mhlambe njengoba sengihambile uzolandela ubuzo ukuthi ngihambeleni. Wayithulela ke sengize ngahamba odokotela babona ukuthi kwenzakalani iyangidla lento ngaphakathi. Manje wait awusathumeli ngisho message uma ukuthi akwazi ukukhuluma hayi lesi story ngesiphola yazi. Emva kokuthi engihlukumezile ke ngocansi uSibali bengitshela ukuthi mina mhlambe ngakhulelwa. Ngahamba ngaya kudokotela ngoba ngizwe into inyakaze la ngaphakathi kumina. Hayibo. Mangabe ngiya kudokotela udokotela ayikho into ayibonayo sengifake ngisho ku scan kodwa ayikho into ayibonayo. Ngize ngahamba ke ngaya kumuntu ohlolayo umuntu ohlolayo wangitshela ukuthi uSibali uthwele inyoka le egungquza la kumina. Hayi indaba engaka. Zinjalo ke indaba zakwakho ke. Hayibo sis. Indaba engaka indaba esula kangaka. Yini ungalandeli ukuthi ngikephi? Ngiyakuzwa qhubeka. Yini ungalandeli ukuthi ngikephi? Isibindi sakho. Hayibo mina angazi lutho phela angazi lutho lezi akakaze angitshele lutho lo muntu. Akaze nje ayiphathele indaba wenza into zakhe ezinye engingazazi nami. Mina isikhathi esiningi ngihlale ngisemsebenzini angithi ukubona ngibuya ngikhathele ngilale mangisebenza ebusuku. Kodwa ke untaka baba ukukhathazeka nje ngokuthi sengingephi ke sengihambile ke yini indaba? Indoda yakho yangigila imkhuba emingaka ungaqoqa impahla ngahamba wayithulela. Hayi ngiyaqolisa ukuba ngathula kodwa ngaxaka ukuthi uhambeleni ngacabanga ukuthi mhlawumbe khona into engikwenze yona ukufanele kodwa usho nawe ukuthi sisinayo inkinga la ukuthi besunyamalale nje. Mina ngiyembona angithi yakhumbula lendlu le engavulwa. Leyo ndle engavulwa isima kanjani ngoba phela nami ngiyayibona lendlu. Angazi lutho nami akaze angitshele lutho le ndoda ayikaze isho lutho. Kunjalo ke nginenyoka la ngaphakathi okufanele ukuthi ikhishwe indoda yakho sisingicela ungisize ungidlulisele umyalezo kuSibali. Uthe umuntu ohlolayo ufanele ukuthi uSibali angikhiphe yena lenyoka yena ngeke akwazi ukuyikhipha. Inyoka le egungquza la isini sami akuyona ingane bengitshela ukuthi mhlambe ngimithile ingane yakhe. Engidlwengula. Aze ngaphoqa yazi ngaphatheka kabuhlungu. Inyanga ezu6 zonke ngenza lemkhuba. Hayibo sis. Hey ngizomela ukuthi ke uzokwazi ukuthi ubuye ke size silungise le ndaba. Bengicela uqala ukhulume naye ngoba phela manje angazi ukuthi ngizombhekela ubani. Okay ngizozama kodwa nje uyamazi nje ukuthi unjani kodwa ngizozama ukuthi ngimtshele ukuthi nayo inkinga la. Hayi angihlalanga kahle kwakho bandle ngingenzeleni yonke into ngiyabonga kodwa angihlalanga kahle. Ngaze ngaphoxeka yazi engile imkhuba uSibali. Ngizwa sikwenzele yonke into sikuphethe njengodadewethu wangampela sikwenzela yonke into. Sisayi ubuhlungu ke le ngizwa manje. Hayi akumnandanga. Iyangihlupha lento idla kwani umuntu ohlolayo uthi izogcina idle ngisho amathumba angazi ngizolinda isikhathi esingakanani ukuthi akwazi ukuyikhipha lento. Hayi ngizokhuluma naye seswami ngaze ngaphatheka kabi kodwa ngizokhuluma naye ngimchachisele ukuthi kwenzakalani ngawe. Yo. Hayi kulungile ngiyabonga. Okay sorry sis. Unjani sis?
Ngiyaphila sinjani? Ngiyaphila ulungista lo. So usho ukuthi ke na awuyazi ngisho nei1 yonke lento eyenze emzini wakho. Angazi lutho angazi nje ngibone lutho. Into engiyaziyo nje ukuthi le ndoda ikhambele yasifuna. So angazi ukuthi mangathi ukuthi ngiyambuza wavele wangithatha wangibhekisa le. So wena so leli gumbi leli lingavula ukwazi nje ucabanga ukuthi uhambo oluvula ubheke ukuthi kwenzakalani. Wathi nje ngingavuli lapha ngoba ngizoba nenkinga ngambuza istory sakho mangimbuza ukuthi kuzoba nenkinga zani wathi ungaloku ungibuza imibuzo. Nini eminyaka mingaki nishadile? Sishade for 4 years iminyaka 4. Iminyaka 4. So uzokwazi ukudlulisa kodwa ke umyalezo kaDadweni la ukuthi udinga usizo kufanele ikhishwe lenyoka. Ngoba manje uDadewethu uzoba nenkinga phela manje lento izomudla la ngathi ibe umdlavuza kuzomele ngizame ngempela ngesicelo. Okay. No, siyabonga kakhulu uthatha i-call yethu. Okay, ngiyabonga. Okay, bye. Mawucabanga uzokwenza lokho ukuthi ke ang-understand ukuthi ungangitshela ukuthi ngenzeka indaba ezingaka emzini wakho kodwa ungazi nokukodwa. Angiboni ukuthi uzokwenza. Umzweli ukuthi uqale wayikhulumela indoda yakhe. Yeah, naturally mhlawumbe phela ngayikhulumela kodwa usuyibeke zonke izathu. Akasithemba ukuthi uzokwenza. Akasithemba ukuthi uzokwenza. Kodwa nje ngimangazwe lento yokuthi bobabili bangalilandela udaba lami lokuhamba ngishiya umsebenzi. Yabo lo mbuzo ombuza wona urelevant ngempela ukuthi ke na ngingahamba angiyena umsizi kuphela endlini kodwa ngihlobo. Ngisihlobo basalandeli nje ukuthi noma iyona lemikhuba lene bathuma ukuthi abangalandeli udaba lomuntu. Okusho khona ukuthi uyayazi le ndaba. Uyayazi indaba. Shothi uyayazi, ucabanga ukuthi usafe? Angikho safe kusho ukuthi nje mina ngiyabuka ukuthi umhlazane mhlawumbe ezokwenza kofanele ube khona. Manje mina ngizokwenza ngizonyoke uzobona ukuthi wenze njani ngoba phela vele ngithembe wena ngalolu daba. Hayi nangibona no bakhona abantu besintu nathi sisebenzisana nabo asithemba ukuthi mhlawumbe ikhona into abangayenza noma mhlawumbe ningaya kuyena nonke bakuphelezele ukuze babone ukuthi lolu daba lolu liyasolveka. Ngiyabona mina ukuthi kufanele ukuthi ube khona ngoba umuntu wamakhumbi loya unamakhumbi abantu bamakhumbi banezibhamu banezibhamu uyayazi leyo ndlu ukuthi ivalwe nje ifakwe mhlambe kuhlohlwe ibhamu phakathi. Jehova. So manje lenyoka uyizwa ngasikhatsini nezikhathi mhlambe? Hayi ebusuku iyabheleta. Hayi ebusuku iyabheleta. Ebusuku ubuthonga ngisabazi. Angisabazi ubuthongo. Yo. I know inzima kakhulu le. Ngiyayizela ke babukele emakhaya uthi inyoka ibhilite ebusuku usibara akayikhiphe le nyoka kodwa nathi Black Life TV sinaba odokotela besintu bazoyingenelela le ndaba benze sho ukuthi uDadewethu akahambi nje esana le nyoka la iswini. Nawe futhi mawukuthi unodaba olubucayo ocanga ukuthi yena uyasaba wazi uzol address kanjani feel free usdrophela imessage usitshele ngalolu daba. Siyathanda kakhulu Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. Ungakhohlwa ke futhi ne easy bet lapha. Ungakhohlwa icode must register ethi Black50. Ngithanda kakhulu. Is the Black Life TV.